Ungenza isiphukuphuku, wangenza isiphungumangatha. Uyimoshile impilo yami. Wenza uqhekeko phakathi kwami noma wami wena. Uyimoshile impilo yami. Angeke ngikuxolele. Angeke ngikuxolele. AJ, ungenzani? Ngiyeke. Bekuyiphupho. Bekuyiphupho. Lila. Awunalutho Lila. Buka awunalutho. Uba loyo? Uba loyo? Oh, Nkosi yami. Kwenzakalani? Ngisho nogesi ucinyiwe. AJ. AJ, khona umuntu lana ngicela uvuke. Uma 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 uba loyo? Uma ngikhuzuka futhi lana ngiwe, uzoleke ngithethisa lona. Iphi kodwa lento? Ubani nje futhi lalobo mnyame nobungaka? Awe ma, awe ma, awe ma. Awe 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 Nkosi yami awe. Awu, awe ma. Awe ma. Awe. Shh. Oh, kulungile, kulungile. Yini lento oyenzile? Yini lo? Ngikutshelile ukuthi ulale lapha ngithi kungani pho uselana manje? Awukufanele nto ukuthi wena ungahlala empilweni yami Lila nakulomuzi sezwana. Wena uyisahluleki. Uyiphixiphixi Lila. Ngingayilungisa lento, ngizoyilungisa bandla. Cha. Phuma. Hamba. Ungenza isilimo ukuthi ngishade nawe Lila. Bekumele ngikushiye laphayana. Ngenza iphutha elikhulu lokuthi ngikulethe la. Cha, ngicela ungizwe. Ungangithinti. Cha, ukuthi bengizoyilungisa. Hlehlela. Hlehlelwa ngizwa. Gogo, kukhiwe. Yes. Ngiye ngacela uYashi noRivati ukuthi senze lo mdlalo. Ngiyaxolisa. Bavuleleni. Ima. AJ? Awungilungele mina. Awulungele muntu futhi. Angeke ngimxolele nhlobo nje lowo muntu. Yena kanye lo vala umnyango. Abiram. Ngiye ngacela izingane ukuthi sidlale ngani. Kodwa khula sangisuvala umnyango. Usho ukuthini? Yash, kungani weseka uRivado? Awubuke sekwenzakale Nantara. Uwena okhethe le ntombazane. Uyazi namanje angakakukholwa lokho. Ngikwazi kahle kamhlophe ukuthi akekho noyedwa ozothatha indawo yakhe empilweni yami. Emva kokwazi ngakho konke lokho, ungenza ukuthi ngishade nale ntombazane. Awubheke nje ngosuku lokuqala. Izipho zakho imoshekile. Zimoshekile. Lokho akuzona impawu ezinhle Antara. Akuzona impawu ezinhle. Ngingaphila kanjani kodwa ngaphandle kwakho? Futhi nezipho zakho. Angekwazi. Awukufanele nhlobo ukuthi ungaba kulendlu noma sempilweni yami Lila. Uyisahluleki. Futhi uyiphiciphici wena Lila. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo-7 ntambama njalo ngoMsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.